ulwazi lunamandla kakhulu ngaso sonke isikhathi. Mawufuna ukukhula ezintweni noma ufuna ukuthepha kuma dimension thize ekwenza izinto zenzeke, ulwazi oludingakalayo. Mawubona umuntu o-operate esigabeni lesikhulu ezintweni zemoya noma ze-understanding thize yezinto ezenzakalayo, ubokwazi ukuthi lowo muntu loyo unolwazi lolungaphezu kwaleli wena oyitshela ukuthi unalo. Ngasonke isikhathi mawufuna kwenza izinto zenzeke, impilo yakho isuke kulesinye isigaba iye kulesinye isigaba, isuke kule dimension iye kulenye dimension. Ulwazi ke loludingakalako. Ingakho neBhayibheli likhuluma ngokuthi umuntu longenalo ulwazi uyahlupheka la emhlabeni, ngoba ugcina enza nezinto ekungamele ngabe uyazenza, ayitshela ukuthi uright, kanti ulwazi lolushodako. Ngasonke isikhathi ke kubalulekile ukuthi ulwazi ulucinge, ulufune uze uluthole, ngoba yilo leliyogudluza lesimo noma leliyogudluza lenkinga lena lobhekane nayo. Akusafani nasesikhathini sakudala lapho uthola ukuthi abantu bebaboniswa betshelwa ukuthi njengamanje njengoba unenkinga lenje uzophuma kanje. Ifike lento ikhulume kuwe. Seyilapho nalabo abanaleyo nhlanhla esikhathini samanje ukuthi umuntu aboniswe ukuthi ke noma ke uqhamuke lizwe limtshela ukuthi wena njengamanje njengoba unenkinga lenje, into lengakulekelela kulesimo lesi yilena nalena. The reason umprofeti abalekile phezu kwesimo sempilo yakho ngoba yena uyakwazi ukubuka ngokwelimi moya ukuthi wena njengoba unesimo lesinje lobhekane naso ungaphuma kanjani. Makune problem, there is always a solution. Asikho simo lesingenaso isixazululo. Is the matter of time ukuthi ke leyo nkinga lokho kugula leso simo, leyo nto obhekane nayo iyawunqobeka kanjani. Kodwa nje ekugcineni kosuku ayikho into lenganqobeki noma ke ayikho into lengenaso isisombululo sayo.